ilezo AI kuba ngathi uhlaliphile okunomuntu nceso. Hayi kodwa nawe vele uyazamula. Yini yenza ukuthi uAI kuba ngathi uhlakaniphile kunomuntu? Ngoba uAI awunawo ama-excuses, awuzidefendi, awukho emotional, ulogical, kanti umuntu each and every experience angabe uyafunda kuyona, uyablame, uyacomplaina, akaleni lesson, aphindwe futhi iphutha elifanayo many times. Ngobani? Akafuni ukufunda, uyablame, uyacomplaina, uyazidefenda, unama excuses ukuthi afunde in each and every experience. Kanti AI uya incorporate uthi okay, kanti kubuye kube nje, kubuye kubuzwe lokho, izinto zinje. Awuthatha ama excuses uAI uthatha yonke into, uthatha yonke experience ay incorporate, yabo. Lokho wena kubizwa ukuthi yini? Algorithm, yabo. So now ke AI uya pick up nje, uya pick up, but umuntu aka pick up. Anything you resist will always persist. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Good people, asiphinde futhi sibonge lapha ukuthi abantu bayaqhubeka bayacindezela subscribe lapha ku YouTube. Siyabonga kakhulu ukuthi uyakhula ama like minded beings, ama enlightened souls. Siyabonga kakhulu nalabo abasophatha monetarily. Siyabonga kakhulu, sibonga kasiphezi singo changes akasha, the Akashian, right? Ke uAI ulogical, yayizwa lonto, usebenzisa ilonto nje, iprocessing ene logic, awukho emotional. Izinto awuyithathi ngama emotions, yabo. Kanti umuntu yena emotional, umuntu anganqena ukuthi angafika aqhuzule yitshe lokuqala, okunokuthi afunde ukuthi why this thing happened. Hayi uzoba ne excuse ukuthi bengeke kuze kwenzeke ukube bekanje. Akabuki nanokuthi yipi role ayidlalile yena ukuthi lento ibe nje. Emfethu, it always takes two to tango, yezwa. Ungathi wena abantu banje wena unjani wena. Abantu bakusukela, abantu this, abantu that, wena. It always takes two to tango. Ngaso sonke isikhathi kuyona yonke experience kusuke kukhona obungakwenza wena kangcono, yezwa. Hayi ukuhlezi ublame nje umuntu, uhlezi ublame. Yabona nje ikona ku AI kuzoba ngathi uhlakaniphile. Uyabuka yonke into wena oyenzayo, uyabuka yonke into abantu abayenzayo, ubuka nje ama habits nama patterns abo. AI uyabuka, awusho AI ukuthi awubuza lento kufanele vele ngayazi, ucansi uzokwazi zonke izinto. No, AI uyabuka, nibuye nibuze lokho, let me wait and see, khona umuntu ophendula answers. AI incorporate yonke into, yonke experience. Umuntu kodwa uzomuza phela awungakwazi ngazi yonke into, ngahambe nginakana nabantu nento ezu akekho aware. Okay. People sometimes they do like this, okay? Or if I do like this to people, they react like this. Okay. Every time if I do, like, you study the pattern, but because you might understand ukuthi vele kunabantu abangekho logical. Phela ngithi mina ngenza ne chart reading, ngiyabona ama chart abantu indlela abayiyona ukuthi kunabantu vele aba more like bakwi sensing side of things, yabo, not kwi logic side of things, sensing side of things. Talking about the experience, yabo, they are emotional, they are focusing on more on the experience, but imaginative, ne? Yeah, there is something good about that vele. Between ukuba logical, kuba umuntu logical, kuba umuntu imaginative, yabo. Akukho sithi it's bad. No,
vele kufanele vele ukuthi lokuqhuzuka vele khona uzogcina ufunda vele. Abo mele vele uqhuzuke khona uzogcina ufunda. It's fine. But inkinga iqala la khona mangabe ukuthi wena awufundi. Nanso inkinga la iqale khona. Ukuthi wena awufundi, uhlezi ublame. Hlezi unama excuses kunokuthi ufunde lapho. Doesn't work. Kuzoba ngathi ke uAI uhlakaniphe kakhulu kanti AI uyafunda kuyona yonke experience, kuyona yonke ipattern eyenzakalayo. AI uya incorporate. Yabo uya incorporate. Gcina uswazi nanokuthi AI wena ucabanga kanjani, uzophendula uthini, uma kwenzekalani, ngoba AI awusho ukuthi hayi bekufanele vele. Bekukuthi vele uyafunda kodwa umuntu hayi akafuni ukufunda. Yabo? Akafuni ukufunda. Uyabona ngisho amaphutha angafana amaphutha. Ikhona into ongayifunda kuleli iphutha elinye. Ngisho kuthiwa wafika wabasephutheni kokuqala. Yes. Waphinda iphutha elifanayo futhi. Ngisho kuthiwa impilo kanje. Ngisho kuthiwa walenza lela phutha lela. Akusho ukuthi ngeke usaliphinda vele. Kodwa into eyenza ukuthi ngeke kube isizathu esifana nalesi esenza ukuthi uphinde iphutha futhi kuzobe esinye, and we are constantly learning. That's how the consciousness evolves. Yabo? Constantly learning. Yabo? Ungakhathazeki ke mngani wami, emavideo nami uzohamba uzwe nje isimo sabantu abahlabelelayo, uhamba uzwe isimo sabantu abashumayelayo nabathandazayo nabakhalayo ngoba ngakhelene nabo. Yabo? Njalo uma kuyiSunday uhamba uzwe isimo soingane engathi ingane ekhala sengathi inesimo sento eyilume enkabeni. Ngobani? Vele umakhelwane wami unengane ekhala kusukela ekseni lize liyoshona ilanga. So sengenzela ukuthi ube aware namanje nje before I end this video ungayizwa futhi ikhala. Isimo nje leso ke esikhona la. Kodwa wena focusa kule nto le engiyisho. Angithi it's part of the experience mfethu. Experience is experience mfethu, ne? Okwethu akusikona ukuthi iexperience siyidiscard noma siyideny ngoba lokho kuzolidela lapha. Kuzolidela kwini? Kulento abayibiza ngesuffering. Uzosafarisha mawukuthi wena iexperience awuyi-experience kodwa uyayijaja. Uyayijaja wena kunokuthi experience. Experience yoku-experience ofethu. Kuningi into ezidlule kuzona, yes. Sayi-experience and we know better now. Yabo? We know better. Like, it's all about experience in this thing until your life. It's all about experience. So, okay, wow, all right, okay. But if when I will say, lento bengamele siyenzeka. Yenzekeleni pho, yenzeke kanjani mawuthi bengamele. There is no effect without a cause. Bekumele siyenzeka leyo nto leyo. Yabo? Wena kwakho nje experience leyo nto leyo. Take ama lessons khona, yabo? Uyibuza ukuthi noma sewusafarisha futhi uyibuza ukuthi wena udlale yipi irole la ekutheneni uze ube suffering, ngoba angeke ngikwazi ukudayisela isuffering mina isuffering noma ngikuphe ngisinayo isuffering. Isuffering yenziwa uwe la engqondweni, uwena oyenzayo, yabo? Angeke ngikwazi mina ukupha. Mina you can tell me the very same thing and I will not suffer, yabo? Because why? Uwe nomhlaba wakho nempilo yakho nereasoning yakho necapacity yakho, everything is within you. So if you find yourself suffering, then isibuze ukuthi mina ngidlale yipi role la ekuthenini ngisufferishe kanje. Bese ngibambelele kakhulu kule moto. Le moto bese ngiyikhonza ukudlula yonke into. That is why mangabe seyihamba I suffer a lot. Inhliziyo yami bakuyibi kakhulu enganeni zami. Okay, that is why now if I lose this child I cry so much. Yes. Pain, uzoyifeel pain vele yokudlulelwa ingane, yokudlulelwa isihlobo sakho. Uzoyifeel pain, yes. We are emotional beings, we are attached to we are having that emotional bond. But khona umuntu namhlanje osakhala ukuthi kwahamba ingane 10 years ago. Namhlanje kusekhona izimo ezithi mayifika acha kwenzeka kwadlula. Pain is necessary, suffering is unnecessary. Experience and pass. Take the lessons. Yabo? Life bafethi njalo. But ke ithina bafethu it's not easy kuba umuntu. Let me tell you, it's not easy. Ungangizwa nje ngikhuluma kanje. It's not easy, but try. Yazi ukuthi i-universe ihlezi right ngaso sonke isikhathi.